First Samuel chapter number 2, verses number 12. Yes. Bible lesizulu lifundeka kanje. Ububi isihloko sithi ububi bamadodana kaEli, verse 12. Amadodana kaEli ayengabantu ababi, ayengamazi uJehova. Sizofunda nangesilungu. The sin of Eli's sons. Verses number 12. The sons of Eli, Hophni and Phinehas, were worthless, dishonorable, unprincipled men. They did not know nor respect the Lord. Right. Bazalwane, i-context yethu isekutheni amadodana kaEli. uEli wayengumpriest
Yebo. ethempelini likaNkulunkulu. Yebo. But kunenkinga yodwa ukuthi umeli unamadodana amabi. Yes. Engumpristi endlini kaNkulunkulu. Yebo. Kodwa kunenkinga yokuthi emadodaneni ngoba ngenxa yokuthi ngosiko noma nge-bloodline yobulevi noma yobupriest kumele ngabe kulandela bona. Yes. Makuhamba ulevi kumele ngabe kulandela bona ekumeni enkonzweni yobupriest. But siyathola ngokwezwi lenkosi ukuthi amadodana kaLevi ayemabi, Yes. ayengamazi uNkulunkulu. So kuvuleka isidingo endlini kaNkulunkulu. Yeah. Hallelujah. Kuqhamuka isidingo endlini kaNkulunkulu ukuthi ekumele ngabe bayalandela, bayafunda kule nkonzo eyenziwa uBakwabo. Babi abamazi uNkulunkulu. And therefore akwazi ukungena endaweni yobupriest. Yes. Abantu abangamazi uNkulunkulu futhi ababi. Jesus. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Now I reflected on this message, ku-message wayifundisa Buthelezi eyokuthi uNkulunkulu uwavula isidingo. Yes. Ngiyalalela bazalwane Hallelujah. ngiyathatha ngiyashumayela. Hallelujah. Kwavuleka isidingo endlini kaNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli uEli wayesemdala. Yes. Nephimbo likaNkulunkulu engasalayo. Nephimbo likaNkulunkulu engasaliswa ngoba lithi iBhayibheli ngalezi insuku izwi likaNkulunkulu lesabile. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Now let us go onto Samuel ke manje. Samuel oqala ivesi lokuqala chapter 1 Samuel chapter number 1 verses number 1. Yes, Lord. elesiZulu lefundeka kanje. Ukuzalwa kukaSamuel. Kwakukhona umuntu waseRamathayimi Sofimu nasezintabeni zakwa-Efrayimi ogama lakhe lalingu-Elkana. Yes. Indodana kaJerohamu, ka-Elihu, kaTholu, kaSufi wakwa-Efrayimi. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPhenina. Yes. uPhenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. So bazalwane kuvela idingo eziwu-2. Kuvela isidingo sokuqala ukuthi ethempelini kaNkulunkulu kuzoshoda umpriest. Hayi. Bese kuvela isidingo sesibili. Kodwa isidingo sesibili kahle hle sokuqala. Yes. Ngoba oqale waswela uHana. Kuze sizozwa ngezansi ukuthi izwi laNkulunkulu liyaqaba kodwa amadodana kaEli ayesitoti. Yebo. So kuzoswelakala umuntu ethempelini. So kusweleke indodana la kuHana. Yes. Kusweleke umpriest ezansi. Come on. Yes, Lord. Preacher. Verses number 3. Lowo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabelela uJehova Sebawothi eShilo. Yes. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, uHofni noFinehasi, bengabapristi bakaJehova. La madodana lawa angezwa Avele Lord, please. Abekiwe futhi. ngenxa yokuthi bazalwa uEli. Hayi ngoba. Entitlement. So entitled. So already basethempelini. But let's let's correct this puzzle, not correct it per se, but let us get the proper context. Let's Bible lo muntu wayekhuphuka. So ukukhuphuka eShilo was a decision of Elkanah. Ngenxa yabapristi abakhalele. Elkanah uyu umuntu wanquma ukuthi mina every year nendlu yami sizonyuka siye eShilo. AboHana bakhuphuka as a result of ukukhuphuka. Hallelujah. Uthe umzala manje echaza wathi basobha ukuthi uhamba nobani eduze kwami ukudosela kuphi
ngoba khona la akade bengeke beze befike khona if Elkanah had not decided ukuthi mina nendlu yami otholile ongatholanga Siyanyuka. Aya. Hawu kodwa mkhana. so uHana uzithola ekhuphuka eya eShilo ngoba iprinciple eyayibekwe kwaElkanah iprinciple iyala ekhaya ukuthi makushaya lesi sikhathi siyakhuphuka Lungisani drums sihamba. Worship. uPenina unabantwana siyayazi indaba Yes. uHana akanabantwana kodwa kuyobonga Sekuyisikhathi seshini. isikhathi seShilo sifika etholile engatholanga because Shilo is not about getting kodwa Shilo imayelana nokuthi ungcwele Yes. ngoba ungcwele utholile ungcwele ungatholanga Yes. uma sithi siya praise and worship bazalwane let us teach this uma siya praise and worship siyothi ungcwele sisebenza ungcwele singasebenzi ungcwele sigulelwa ngoba ukwenzakalelwa kuyithi ubungcwele bakhe abulele kodwa ungcwele nje kungenzakaleli umuntu Yes. but Hannah had a choice Yes. siprove lokho bazalwane if you read u1 verse 22 unje 1 verse 22 unje qaphulula yini Verse 22. Kepha uHana akenyukanga ngokuba wathi kumyeni wakhe, hayi aze alunywe umntwana khona ngiya kumyisa ukuba abonakale phambi kaJehova ahlale khona njalo. wakhetha lokho so uElkanah ngendlela ayemthanda ngoba lithi iBhayibheli masokoni wayemthanda kakhulu uHana wayothi mayekhaletha yabona le ndaba yokungabi nabantwana kwami angisezukhuphuka ahlale ekhaya sithanda but because uHana was entangled to the decision eyayithathwa uElkanah ukuthi yize ngibone lento siyele entabeni kuyoyibona but enyaya ngoba mina ayitholanga nje ngoze ngiyibo right now ngiyibone right now ikamfundisi but sosalayo I will comply ngoba ngihamba nendoda eyakhathi isinqumo ukuthi unyaka nonyaka nizokhuphukela eShilo so yize ngingazohambisana nalo iShilo but ngenxa yokuthi there is a principle operates now ladies please be careful ukuthi uzoqoma noba uqoma bani ushada nobani ukuthi lo bani ukusaphi Hallelujah. Hallelujah. Wawana mabhayi. singakutholi ukukhuleka ukukhuleka ukuthi nayi indoda isiyotha wawungayazi Hawu kodwa Jesu. Hayi indaba. Hayi indaba. first question you ask ukhuphukela kuphi Noma sinyuka nje. njengoba abantu unomuntu unokwenyuka kwakhe Hallelujah. yawumbuza amangala ukuthi ngiyakuzwa uthando luyangifuna kodwa ngiyela Isikhathi sokunyuka wena wenze njani? akutshela athi ngiyenyuka ngiyehlatha mawusanyuka wesho Hallelujah. awukulungisa indaba yakho because that's a principle that will carry you to your destiny Hallelujah. for the rest yabona forever kubeka shaka kuya Verses number 5. Verse 4. Kwathi ngosuku uElkanah ahlaba ngalo wani kuPenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe Isabela. yes Kepha wanika uHana isabelo saphindwa kabili ngokuba wayemthanda uHana kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. right bazalwane uElkanah being umuntu engumuntu ucabanga ukuthi ucater to isidingo sika so bazalwane angiyazi ukuthi yaphela uElkanah kwabiwa inyama makwabiwa inyama bese unika uHana inyama eningi ngoba emthanda
Yebo. U-Elkanah unika uHana inyama eningi ngoba emthanda. Yes. Right? U-Elkanah thinks wenelisa uHana. But U-Elkanah will never satisfy uHana at the human level. Yes. Ngoba uJehova wenzele. Angeke umanelise uHana. Hallelujah. Hey, alama. Hallelujah. Yeso. Ngoba izidingo zikaHana azihleli kuwe. Awukodwa Jesu. So uyadinga uHana okhuphuka nawe ngoba uHana ohlele ekhaya uzofuna iziso olokubhalisa umgodi ongagcwala ufaka inyama kanti uHana uhlele ekhaya ngesidingo esingaqondile. Awukodwa Jesu. Hey, Nkosi yami. You will always be frustrated ukuthi ngiyathenga ikhwele fridge ngibuya nezinto awene ngoba lesi sidingo lesi asiqondene nawe wena khuphuka noHana musukhamisa ukugcwalisa igcwalise kodwa izidingo zakhe zazigcwaliswa nguwe wena into frustrated ukuthi uzama ukugcwalisa into engaqondene nawe wena. Hallelujah. Be consistent nokunyuka kwakho. Yes. Ekhaya emakhaya uthi kodwa ngiyanyuka angizuhlala endlini nginesana noHana. My principle ithi uNkulunkulu ungilindi ngalesi sikhathi silindene noNkulunkulu ukuthi ngiyosungwena. So utholile akatholile ngiyenyuka uyeza mayeza akezi mayengezi. Yeah, kodwa uyanyuka. Then it is a decision kaHana to align with the principle yakulomuzi. Jesus. Jesus. Nobody will find a problem if Hannah is not aligned with Penny. God, no, Elkanah. God, I will put in Jabba. Jabba, I will put in Tola. God, I will put in the Lentaway. So we let Jabba shoot ya kukhona abanye amantombazane phela lapha asinazi ukunenza lapha etabeni angisho lento yesonto lapha angitsho kahle into yesonto lapha because you are not aligned. Awakabonga uJesu. Hey, And Elkanah ngeke uye ukukhuluma usazokhuluma ngempela lo Hana Kodwa Jesu. abingayile message la but akesihambe naye uNkulunkulu right ubeka shela verses number 6. Isitha sakhe samthokoloza kakhulu ukuba amphuthelise. yeah Ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. yes Kwathi ukuba uElkanah enze njalo iminyaka ngeminyaka lapho enyukela endlini kaJehova wamthokoloza njalo ngalokho wakhala akadlanga lutho. right bazalwa one isibeletho sikaHana sivalwe uNkulunkulu yena onesidingo ngapha. Yes. Sompriest Nguye uPenina unabantwana uchukuza lo ovalwe uNkulunkulu. So abantwana balo abaqualify ukuyovala lesiyasithi but lesisithi asifuni lo nabantwana sifuna lo ovalwe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu mayesheshe sivula isibeletho salo uzofana nalo. Yes. Hayi. Lesingasheshe ukuvuleka isipelelo. Lesingasheshe ukuvuleka lithi iBhayibheli wayemkhulu kakhulukazi makiwe ethempeli sekiwe Shilo. Wabona la endleleni wayebabambe ngapha babambe ngapha omunye umthetho emhlabeni omunye umbambe ulenze athi nasibona sisibheka siyajulisa thina Siyazi. Kodwa Jesu. Siyazi siyokwenza ngeshingo. okuhana phethe handbagana uyenyuka lapha uyaphi
Yobongwa. Thina sikulike iBhayibheli wayenikeza uElkana nabantwana bakhe namadoda kusho ukuthi kwakunyukwa nefamily athi kuyokwenzani le Akuphethe nje amahosi. uyo lithi iBhayibheli uHana wakha kadlanga kodwa kalovanga Kodwa Jesu. elambile ekhala ephukulu kodwa ayebambi ethempelini ngoba into yakhe ayi bazalwa into yakhe iyolunga lapha so kumele eye ezizwa noma engazizwa eye echukuluzwa noma engachukuluzwa eye enikwa inyama noma enganikiwe because the whole point ukuya lapha Yebo. wena ungachukuluzwa umuntu kayi-1 nje angisayibha sesontweni moya msona Sizanele. mkhulu ugogo nje akanga-ayinelishe kusawudubile hayi zosonta njani indaba engamiyeke adele because ayifuni le nto ukuthi uye ngemizwa iya ngesinqumo and the principle ukuthi ngosuku onje whether ngichukuluziwe whether ngizizwa whether ngiyagula kodwa nginyukele shilo ukuthi ashilo ngiyokwenzani kuyosho umnikazi weshilo right now I am going to shilo because it is a principle nesinqumo engaphathi sisho njalo Isikhathi sokufunda yebo. lithi iBhayibheli njalo uma bekhuphukela uPhenina wayeqala kakhulu wena kube bewuhana ungeke ujiye endleleni sebeyofunda sebeseshilo phonsa status kamawena I'm so kind ukubuhana ngabe WhatsApp wakho njani Hey, yo. wena ngaba uyishintshile yini ijoyini kumanje ngabe usubhala el-purple or el-green because kunohana la olukwesohamba wathi ahamba nangupenini hayi bo nakumkhuphuti nangupenini hayi bo njalo mangeshi wena waqondana neshilo inkinga yakho awufuni ngeshilo no ushiya mayefunda lithi wanika uHana isabelo saphila Yes. kulesi sabelo esiphindiwe uHana akasidlala kwakungamayelana nesa wazi wathi anginganga yini nabantwana balishumi eyivikelo akhala Ezama na. ezamo basabantu ezama uElkana ucikoza ngendlela zokucikoza njengendoda mina nginganga yini namadoda nalamangeliswa kungayilayelana lapho isidingo sikahana asisakho Yebo. When I speak to principle, nawe Hana sizobonisa ukuthi ihlangana kanjani indaba yakho right qhubeka shela verses number 8. Wayesethi uElkana umyeni wakhe kuye, Hana ukhalelani na? Awudli ngami. Inhliziyo yakho idabukeleni na? Angidluli yini amadodana ayishumi kuwe na? uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile
u-Eli umpristi wayehlezi esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Right. Kala i-timing kahana ukuthi uyalinda kuqedwe ukuzobona. Yonke into esizelela. Yonke into esiyizele sayiqeda akadumi ajombe inkonzo ezokwenziwa yokubonga. Kodwa wayilinda wabadla abadlayo ngoba lithi iBhayibheli akadlanga. So wabalinda baqeda. Akasukuma yoma phandle. Athi yabona labo bayabambelela ngoba manje khosha sengifuna ukuya khona. But nakake lithi iBhayibheli kwathi kungaqeda ukudliwa wayesisibunga. Yeah. Order. Uyabona kukhona abanye uEli umkhulu uyihlalele nje usemdala ulinde nekozothatha lesi sihlalo. Hayi kodwa umkhulu uhlele ethempelini uHana uliwa wabonga waqeda wapraise waworship waqeda wathi maseqediwe then she identified how she would relate and connect with God from the gap that is in the house of the Lord. Yes. uHana ukhuphuke engazi ukuthi kunesidingo Yeah, etempelini. ethempelini kodwa kwathi kusadliwa lapho yayisembuleka hallelujah. Ukuthi bengayithi ukuthi kunesidingo hawu bazalwane funda iBhayibheli sheke uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. U-Eli umpristi wayehlele esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli likaJehova. funda sheke Umphefumulo wakhe wawunokhulu wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Yes. Wenza isithembiso wathi, yes Jehova Sebawothi, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekazi yakho. Yes. Ungikhumbule ungakhohlwa incekazi yakho. Unike incekazi yakho umntwana wesilisa. Yes. Bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe kungathinti impuco ekhanda lakhe. right bazalwane umthandazo kaHana sewuqondana nesidingo ngo sikaNkulunkulu but ukuba kayanga ukuyodumisa because in worship we get revelations of where God requires us. Nesikhathi ukuthi ungcwele ongcwele ube embula eyiveza ngendlela ehlukile kunale ofike ngayo. Indumiso ikhumbuza the revelation ehleli kuNkulunkulu ukuthi mawuthi ungcwele ngapha athi nasi isidingo enginaso align with what I want. Yes. Because simuzu alethi ngiyakuthembisa ena katshela uthi funa shona. Umntwana Hey, Nkosi yami. hayi. umuntu ekumele ngabe uyamtshela ukugile Hallelujah. uhlenda Ukhona. Hayi. Hallelujah. uthi uNkulunkulu ngicela umntwana wesilisa ngiyomletha. Now iprayer kaHana ayisho lutho ngoPenina. Yes. Oho. Hayi. Aha. Hawu sabantu. Yes. At no point uHana ufika uthi Nkosi uyambona yini uPenina. Khathele Nkosi uPenina. Manginika abantwana uPenina but it has nothing but it's about God. emhlubile njalo. Emhluphile njalo emkhalise njalo kodwa mayefika emthandazweni ondana noNkulunkulu ngokumayelana naye. Wena uthandazela ukuthi mhla uNkulunkulu ekubusisile sizwe ngawe ngasontweni. Hayi ngizobangena.
Mhlawumbe uNkulunkulu le X6 oyifunayo. Konke kungakhemezela izulu asambele soyibeke Shelton bazalwane. Soyaphuma kodwa soyibeke emthunzini kuyasho because umthandazo wakho wena awufuni lento but ufuna ukukhombisa Yebo. ikhombisa abantu. Uthandazo wakuzona ipenini. wena lo mthandazo wakho wokuthandazela umsebenzi awuthandazeli ukuthola umsebenzi uthandazela ukuthi ushiye umyeni wakho uthi mhlanga athola umsebenzi Uzongibona kahle. Kajelo ngicabana nomuntu. Uzongibona kahle lo. Kodwa Jesu. Kajelo ngicabana nomuntu. Yey. Hey. Kodwa Jesu. Awudahanda. wena awufuni kushada ufuna nje ukuthi ulove nkonzo liphele ngempela amathambo Akutheni. umamsihle futhi angayenza leyo nyamazi udade unothando oluhle kakhulu uthe ufuna amathambo bese usibambele njalo because lento oyifunayo awuyifuneli the purpose of God kodwa wenzela ukuthi sikubone Sungenile manje. Hey, Nkosiyami. amethi uyezwa uthi lo msalwane alifike nakimi lelo labo Hey. so uyabona ukuthi your prayer is not aligned to the will of God kodwa usafuna ukubonisa abantu la usafuna ukubonisa umndeni ukuthi awuncenge kangakanani Yes. isibeletho salento oyifunayo sivalwe ibehavior yakho Nemthandazo yakho. nemithandazo yakho engaqondene nentando yakho izomenzelani uNkulunkulu uNkulunkulu sephimo imoto phela ihambisonke amakhilomitha yaphezulu Kodwa Jesu. Usuyitholile ke la. sawuyithola hawu mzalwane checka ukuthi inhloso yalento oyifunayo impendulo ilele enhlosweni lento oyithandazelayo impendulo ikhona kodwa ibanjwe enhlosweni Manje usafuna ukulathi. njengoba usafuna ukuthandaza kahle uqondanisa into nawe noNkulunkulu wakho because it is about God and God izomenzelani uNkulunkulu Yes. Impendulo ilele. ajabulela ukuba isiqhuma manje emndenini esilindwa meeting ukuthi kuzolindwa yena akafiki thina siyafika nje la uthulekile ngosiyabthulekile mase sifikile hawu selifikile insizwa hawu Kade siya. lento uNkulunkulu azokunika yona izosiza bani Yes. Umbuso wakhe usiza. le mali uNkulunkulu omcela yona izosiza bani masini lo mshado ofuna ukungena kuwo uzosiza bani Yes. Usizakala uNkulunkulu. Yes. to the glory of God Hey, bazalwane idini. nawo basalwane isaqhubeka kodwa ngenye align your prayer Ngesidingo The will of God. with the will of God Yes. because izwi kaNkulunkulu lithi celani konke ngiyakunenzela according to my will so kukhona into oyifunayo bese kuba nentando kaNkulunkulu lento oyifunayo iqine la entandweni ngoba wayiqinga ngapha kweyakhe intando uzolahleka kodwa check intando yakho ukuthi iyaqondana yini nentando kaNkulunkulu ngoba mayingaqondani you will not get it uzofasta uthandaze wenze yonke into kanti intando ime ngapha wena uqondene yini nentando kaNkulunkulu uNkulunkulu mayesekunikile hana uyamkhonza yini ngakunike khona Yes. ngiyathanda ngoba silibandla vele engekho kakhulu ekutheni kufuneka imali enkulu
uyaholela umfundisi cha sibaholela abafundisi. So when in your own context, in your own context, how are you serving the Lord? Out of your own commitment, how are you saving in everything you have? How are you serving uNkulunkulu? Yes. Abantu abaseduze kwakho bakhululekile yini ngale nto uNkulunkulu akunike yona? Hey. Jesus. Bayakwazi ukusondela bathi zwane ngicela ungisize. Hallelujah. No, what I am for the Hey. Hayi nani. Njalo. Are you serving God with thanksgiving? And Lord, ukuthandazela ukuthi ubona abantu, search yourself. Ubona abantu. Ufuna indodakazi yakho noma indodana yakho ishade, ngoba ufuna kubona umphakathi. Ubone nabe bekhipha intombi. Ukhipha intombi. Mlingani. Ngibone nje nami ngihambe phezulu. Uke kulawule mina. Esithebeni kulawule mina. Are you looking for that because of the purposes of the glory of God? Noma uyifunela nje ukuthi olunye usuku eliqondile. How to go keep doing. Sesothandaza abazalwane. Let us align with the will of God. Yes. Let us align our prayers. Sisazothandaza umzalwane uyazi ukuswela kwakhe. Ukuthi uNkulunkulu ngifuna ngisize naye. Yes. But align yourself with the purpose of God. Because njengoba ngicela ukuthi ngenzela ukuthi kukwenzele ukuthi lokho ucelayo. Njengoba ngithandaza nje because kuhane wayengaqala ukuthandaza. Kodwa namhlanje wesikhulu. Kodwa ngaleli langa ethandaza ngikuseqedwe ukudumiswa wahluka umthandazo wakho wathi Nkosi mina lokhu kahle hle angikufuneli mina. Ngifunela wena. Ngizokuletha kuwe. And uyibheke ibehavior bani kuleli verse le proof lithi iBhayibheli esetholile umntwana wathi ekhala kukhushu kwakhe ngeke ukukhuphuka. Wena kuzosala Nowana. Sebenke malapho uyocoach. Ukuzosala yini first event because Uhana was aligned the purpose. kaNkulunkulu wathi angisukuye bese ngilinde ukuthi ngoba it's not about ukuyobakhombisa ukuthi njengoba sengikhupha manje sengisebenza kodwa it is about God. Njengoba nikhuphuka nje mina I don't want to prove you ukuthi ngitholile because imayelana nesithembiso sami ngoNkulunkulu ngoba mhlawumbe angisezukuya sengihlala nje naye. Were you not going to go if Uhana? That's the behavior. Yeah, tusikholwa siyethembelile. Align your prayer with the purpose of God. Iyeke lento yokwenzela ukuthi ulaye bani. In fact, bless those. Which is let him bless those. My umntwana ethi wekwena awufuni ngibone itoro hayi mfana yaphuma. Semphenile. Yena wayesho ayipangasiya. Wayesho uthi uyathuma abafana athi uyamwezalela. Ilanga liyashisa ngibone. Kodwa wena mhla ufika uSamuel engumprofeti ethi uthi nje Nkosi yami mina ngoba ngisondele kuprofeti na udinga umuntu. Barayi abantwana.
abathi umkhuleko noma naseduze kakhulu kukaSamuel ngingacishe ngikusondele masisho because this is the plan afike endlini yakho awufuna afike kwakho azoletha ngithanda align your prayer